Sihambile sisame ekhaya. Sicoshiwe ekhaya sinikiwe. Sicoshelene ekhaya. Uyafuna amashisi sinikiwe? Yeah. Yeah, ngiyacela. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Ngizokhumbula mama. Simnandi isinkwa sakho seswami. Ngiyabonga sinikiwe. Yasinda amahlamu. Philenzima wemntanami, funa ubekezele wemntanami, ngakhulisa kanzima wemntanami, zinto zakho zifuna idolo wemntanami, philenzima. Sigoduka nini ekhaya? Lala ngizokuvusa. Sengikhathele, ngikhathele. Unkulunkulu ngicela uzivukele nosisi wami sesalala manje. Ukufa kamama, ukufa kamama washintshwa ukufa kanini. Abamaziyo bathi vele zehla uma isexoxa, nami ngizozama ukuyixoxa noma ngingakaze ngimbone exoxa, ngisaba nokumbona esexoxa ngoba njalo necebo likaNkulunkulu lingakukhipha okholweni. Uthi inyembezi zokushwa umzala inamahloni, ikwazi nokwehla phakathi kwabantu. Uthi ubuhlungu bokushwa umzali buyafana nesivakashi esifika singalindelwe, sikudonsana phakathi kwabantu. Mina kufanele ngabe ngisemathuneni, ungangiboni ngihleka, kudala ngafa ngaphakathi, nina seniyophelezela umzimba wodwa emathuneni. Uthi Jesu kanti wawufelani thina uma sisazofa kabili Kusamle imali emhlabeni? encane Vele kusifanele kusamzodlala ukufa emhlabeni, ngizolisilambi. kodwa sasingatshelwa ngani sisazofa nasemoyeni? Ungibona nje ngifile nasenhlizweni. Uthi ithuna likamama ngilibona noma ngilele, inhlabathi yethuna likamama isanuke ezandleni zami, ungazofunge ngisephushweni ngilele. Awu Jehova, kanti kwalaphi ukhihla isililo ngisho sekufanele ajabule, noma sesithi siyambongisa uvela khale ngisho sekufanele akhulume. Waze wenza kahle empilweni, sicela usiphe isithombe sekusasa lakho. Uma isekhuluma uthi ekhanda lami nginesithombe sohlaka likama wami. Ubani igama lakho? Igama lami nguNozimanga. Pho indaba ukhala Nozimanga? Cha angikhali. Nazi nje iy'nyembezi. Sisama ngazi ukuthi uzodlala. Uphi usisi wakho? Hayibo, nihlala lana yini? Aniyingani kini? Asinalo ikhaya thina. Anisanalo kanjani manje ikhaya? Umama besemngcwaba kuthanga, ubaba simazi nokuthi unjani. Manje umamncane usixoshile endlini kamama, bathi asamkelile sinosisi wami. And manje ngino-R14, ngishoda ngeshumi ukuthi sengalwisisi yami into yokudla. Kanti wena usuthi yini? Nami ngihambile kodwa phela ngcono kulwisise ngoba yena mncane. Ngithi ngiyazama akuyeki phambili. Mina thathe le mali nithenge into yokudla. Cha mina malume bengicela ukuthi ungigcwalisele ngeshumi kuphela. Iningi le mali. Cha, ithathe yonke ngiyakupha. Thatha imali nithenge nosisi wakho into yokudla nidle ukuze nawe uthole into yokudla. Sawa ngamalume. Ushile ezwini lakho. Sukuma nivele niyothenga manje. Wasishiya. Sawa ngamalume. Woza nawe sizokuthengela ngoba ususizile. Cha hhayi mina anginankinga. Wena thatha imali nithenge nosisi wakho nidle nothi mina ngiyabonga. Inkosi ikubusise malume, siyabonga kakhulu. Baby, ungangishiyi.